أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah ngivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, njengoba ngisho ngithi ngiyibukelile mina i-podcast ka-Gift Media lapho ubaba Mbatha ade ekhuluma khona nobaba uMthethwa. Angiyiboni mina into eyenza ukuthi lo mfana lo wakaLushozi asongele ubaba noma amsabise noma ambize ngesilima. Eish, azi legama leli lesilima kumuntu omdala. Eish, liba inkinga kimi liyangihlukumeza ngifuna ukunitshela manga. Ngisaphinda futhi ngithi mina lo baba lo ade nobaba uMbatha lapha bobabili ubaba uMbatha akabazi ubuKristu, ubaba uMthethwa akabazi ubuNazaretha. Ake nginitshela indaba eningayibuzanga. Ubaba uThingo lwamakhosazane uVimbeni Shembe wakhuluma amanye amagama. Ngiyanitshela ngithi mina ngangiya kuye. Wakhuluma amanye amagama uwaphindile futhi ngiyibonile inkulumo yakhe la ku TikTok. La magama la ewakhuluma uwaphindile futhi. Yazi wathini? Wathi amaNazaretha abantu bakubo abamnyama uyabazi bayabulala. Ningiphikise amaNazaretha mangabe nginamanga. Wathi uyanazi niyabulala ningabantu bakubo. Wathi noma ningaze nimbulale yena kuzoqhamuka omunye futhi ozoba umholi wamaNazaretha ongabekwanga yini. Kwakusho ubaba uVimbeni ozala unyazi lwezulu. Waqeda lapho wathi mayesehambile yena neyikhotha imbenge yomile. Ningiphikise amaNazaretha. Wathi yena mayesehambile neyikhotha imbenge yomile. Wahamba ubaba uThingo lwamakhosazana. Kwaba unyazi lwezulu eseJudiya. Wakhipha amagama wokuthi akawathembi amaNazaretha ngoba ayathakatha. Abulala umkhulu walo ozala uThingo lwamakhosazana. Ngiyacabanga ukuthi inyanga yezulu leyo mangingaphosisi. Bathumela inkosazane yamdlisa ngetiye. Kusho unyazi lwezulu. Uthi kwayena uyazazi ukuthi akaphephile kumaNazaretha. Kwayena uyazazi ukuthi kumaNazaretha akaphephile. Kusho unyazi lwezulu. Manje mina lento le lo mfana ngempela lo wakaLushozi ayithukela ubaba Mbatha angiyiboni. Lalelake, uthi ubaba uMthethwa yebo uShembe owakwaKhumalo. Kodwa isibongo sakhe sashintsha kwaba isakaShembe the day ehlelwa uShembe. Ningizwa kahle anginiphindele into ayikhulumile. Uthi umloyiswa ubaba umloyiswa umqali wendlela umdli wamafa uIsaya kaShembe owakwaKhumalo. Kodwa the day kufika umoya oyingcwele kuye ozibiza ngoShembe sashintshwa lapho isibongo sakhe waba owakwaShembe. Lalela ngokutshele amanga alihlaza cwe ungithukeke nami ungisongele ungesabise. Amanga alihlaza cwe naye ubaba uMthethwa uwazi kahle ukuthi ubekhuluma amanga. Amampunge lento ade eyikhuluma
usengela abantu ezimithiyo ngesiZulu, ushaya umhlaba wonke ngemfe iphindiwe. Ngikushiso yini lokhu? 1, ubaba umdli wamafa, umloyiswa wakwaShembe, ubuya eZayoni, ubesonta eZayoni, e-Apostolic Faith Mission Zion of South Africa. Angiqali ukuyikhuluma lento, ayiphumi la ekhanda lami, ngithole emlandweni wakhe. Ugugule nawe ubheke. 2, wasuka e-Apostolic Faith Mission of South Africa wayongena eWeseli. Ngo-1906 wabhabhadiswa eWeseli, kulapho athola khona leli gama leli lika Isaiah. Bezwa? Igama lika Shembe walethiwa umkhulu wakhe, if not ubaba omncane wakhe noma ubaba omkhulu wakhe, kodwa omunye kulabantu laba abathathe ngikubalela bona. Igama lika Shembe walethiwa umkhulu wakhe efika emhlabeni. Igama lakhe akona umoya oyingcwele uShembe, igama lakhe walethiwa umkhulu wakhe. Uma kungena umkhulu wakhe ubaba omncane noma ubaba omkhulu, kodwa omunye wozalo lwakhe owametha lelo gama lelo. Kwase kuthi ubaba wakhe uMayekisa wametha lamagama la amabili, umloyiswa nomdli wamafa. Lo owametha ukuthi uShembe unhliziyo igama lakhe. Yingakho-ke ngithi ubaba uMthethwa ugejile, uphazamile. Lento ayikhulumayo yokuthi uShembe umoya oyingcwele ayikho. Ngiyaphinda futhi, lento ayikhulumayo yokuthi uShembe umoya oyingcwele ayikho. Manje mayethi ubaba uMbatha uShembe akekho eBhayibhelini, useyasongelwa ngenxa yalokho, useyadelelwa ngenxa yalokho, usebizwa ngesilima ngenxa yalokho. Ebekhuluma iqiniso, mayekhona mvezeni phela simazi nathi ngoba siyalifunda Genesis to Revelation. Akekho uShembe eBhayibhelini, akekho. Kodwa uJesu eBhayibhelini ukhona, noma naye kuyinto eyakhandwa amaRoma engakazi iphile ku-real life, kodwa eBhayibhelini ukhona, siyamthola. Ngiyenzile ivideo nganibonisa amavesi, ngathi kukhulunywa ngevesi eyi-1, abanye bathi uShembe, abanye bathi uMndisi, abanye bathi uLikhanyana, abanye bathi uMkwena.